ngiyakhetha inkosi enkulu unyazo lwasezulwini. Amen. Igama lami nginguSiphamandla wakwaXimba ezweni laseShowe esigodini sobukhosi bakaMpungose ethempelini ekuthiwa kuSihlanzeni. Umshumeli wami ubaba uShezi nomkhokheli mama uMayengwayo kaMntungwa lapha eThekwini kodwa ngisesiyavuka thuku umshumeli ongcobo. Amen. Manazari sayingcwele siyabonga inhlanhla nomusa kaNkuluNkulu asithandile ngawo ngalolu suku lweSabatha lanamhlanje ukuzobuthana nabayingcwele bakhe abathandileyo namhlanje. Kuye kwenzeke manazari uNkulunkulu mayefuna ukukhumbuza abantu emhlabeni ukuthi konje ubukhulu bakhe bungakanani noma baza abantu kuyenzeka bakhohlwe ebese phenduka athi ngizokwenza noma ngabe ubani akukhethe noma mina noma wena ukuthi kuzoba nesigameko esizokwehlela esizothi masiqeda ukwehleka ebese abantu bebuza ukuthi usinde kanjani ebese ibuye impendulo ithi usinde ngoba usindiswa uShemba. Ibonga inkosi. Le ngoma maNazaretha yangifikela ngosuku uNkulunkulu engibuyise kuthwetshulweni ngosuku noma ngonyaka ka2015 kwakuyiso lesi sikhathi esikuso manje senyanga ngomhlangano uNkulunkulu wayekwagibisile. Kwase ngisemsebenzini ngingazizwa kahle engathi ngizongena umkhuhlane kungolesihlanu. Kanti kukhona okwenzekayo. Ngathi ngivula lento ebandisayo kwanhlangazumuka nomoya. Uma ngifike ekhaya ntambama sengingena ucingo oluthi ukhona ekhaya ngithi yebo baba omncane ngikhona ekhaya uthi awuthola indawo sokukhuluma kuyo. Khona umuntu ongifonele la wathi uthwinele izithombe zakho nengodosi ukuthi alingafiki usuku lomkhehlo nokhanjiswa kwezibizo msaphila. Uthi lona akashonga uthuthuyele lobani inyanga ke yakhona ngapha kulelizwe la ngapha enhla. Sasingahlelile ukuya emzini kwaGibisile maNazaretha kodwa uNkulunkulu ngokwenzeka kwaleso sigameko sabe sesiphetha nomne wethu ukuthi asambe seNkulunkulu kwaGibisile. Manazaretha ingcwele saye enkosini masifika phakathi komuzi kwaGibisile asabika ukuthi kunesigameko esinje uthi lo muntu ufaka u3000 rand cabanga u3000 rand umphefumulo womuntu 3000 rand deposit. Kushuthi nje ngoba uShembe ethi noma ngingeluli kodwa mase sifikile sinikela lithi izwi inkosi imbusise ngeke azafe. Sase sibuya nesibusiso kwase kufika ulaka olusifikela kodwa ke siye kulenyanga sifike sixoxe naye lo muntu sibuze nje sifuna ukumbuza khona. Manazaretha sathi masingena wase eyibeka indaba yakhe lo muntu waqonda lapha ahlala khona asebenzela khona wathi asingene noma kwabanzima kodwa sagcina singenile. Waqonda endaweni esemqadini wadonsa imvilophe nezithombe eziningi wathi bonke labantu abasekho. Wase eyikhipha lezi zithombe wayibeka phambi kwethu. Wathi ubani lo uwena nilona na ngathi yebe mina. Angaze ngize ngiyikhiphe lezi zithombe zazi socingweni lwami ukuthi kwenzeka kanjani ukuthi ifike kuwena kangazi. Kodwa uthi uyithunyelele lo muntu ukuthi alingafiki usuku lomkhehlo nokhandiswa kwezibizo sisaphila. Kanti selifikile udlawo lwamaxavuna lwaqhakathisa ingane emathondweni olwandle. Lanqaba maNazaretha ingcwele yashaya insizwa ukuhamba lwayo yaliqonqotha maNazaretha yalishaya yakhuluma ulimi esingaluzwa endlini. Yalishaya insizwa ukuhamba yakhuluma ulimi esingaluzwa endlini esingikhomba yathi lo njengamanje ulapha phakathi okuhambeni. Ukuze simkhiphe okuhambeni kufanele kube khona izaba esizomenza zona ngoba useze wafika. Ukuze ngoba ehamba nje uyimpaka kabili nina nizobona isithunzi sakhe kanti akakuye ulapho okuhambeni amadoda alapha ambambile awafuni ukumdedela. Kuzofanele ngimenza khona bukhoma ngoba useze wafika. Bathi abafowethu kuzoba kuye ukuthi uyavuma noma akavumi nobaba omncane. Ngathi ukuba ngithinte nje. Ukuba ndangilokothe sengibuya kuShembe kwaGibisila angivumi uma kufanele ngife angife kodwa uShembe uthe ngeke ngize ngife. Amen. Ayibonke Nkosi maNazaretha. Sabuya ke maNazaretha ingcwele ngeke ngilixoxele kudaba ukuthi waphazanyiswa yini kodwa mina ngaphetha ngokuthi waphazanyiswa uShembe. Wayefuna ukuthi ngibe khona namhlanje ngoba ngisekhona nje. Lezi izithombe ke ngayigcinela lokho zabuya kuye zazinenaliti nemkhonto ishisiwe.
ukuthi mangiphuza iphilisi noma ngiye emtholampilo abangifaka khona kwesilungu ngishawe ikhanda ngihambe ukuthi wayicuphe ngamaphilisi nangama drip nangazo zonke izinto eziziyinsiza pho Manazathi singalihudula kanjani leli gama phansi akuyeyami inkonzo ngihlale phansi ngokuthi bafowethu ngolunye usuku esikoleni kuke kwenzeka kwalahleka iwashi lenye ingane eklasini yayisele ingane ihambe yokhala kuthisha thisha sengilahlekile iwashi lami bengilithanda ngalithenga labazali bami walibonakala liphi hayi alibonakali wayesethi uthisha kulungile sizokwenza isu wathi valana amehlo nonke eklasini base bavala amehlo wonke eklasini abantwana wayesebacinga ecinga ngamunye wayeselithola komunye umfundi wayeselithatha leli wathi egcina ngakuye wayesethi sekulungile ke abantu abami seningawavula amehlo bawavula amehlo kwaqhutshekwa kwafundiswa kwafundwa kwali wayesethi uthisha eyibiza lengane ngasese wathi mntanami nali iwashi lakho litholakele kuhamba isikhathi ke iqhubeka impilo kuye phambili baze baqede labantwana ukufunda isikole bese ehlangana nalothisha wakhe lo mntwana owayenze isigameko athi thisha wami ngiyahluleka ukungaxolisi ngithi ngize ngizoxolisa uxolisa ini mntanami na cha yimi lo yakhumbula ngosuku olithile ngonyaka uthile kwalahleka iwashi yebo wathi lathathwa yimina wathi uthisha bengingazi ukuthi lathathwa uwena iwashi hawu thisha ngani wena nje walikhipha ephakethini wathi asivala amehlo wathi ngesikhathi ngithi vala amehlo abantu abami nama wami ngawavala ngoba ngangenzela ukuthi ngingamboni umntwana owenze ukuganga phakathi kweingane ngoba uma eqhamuka phambi kwami kuzoba nalesi sithombe sokuthi nansi lengane entshonjayo nansi lengane egangayo ngangizivikela mina mntanami ukuthi ngingakwehlusi phambi kwezinye izingane nami ngawavala amehlami engathi uNkulunkulu akasikhumbula kakhulukazi kulokhu kuhamba kwakhe sikukho singabantwana abasiphetheyo nathi siphatheke singabi nawo amehlo kubona ukuthi uchiliza njobe ehlele eduze kwami nje phansi konyawo lakhe kumbala muni ngiyacela ukuthi uNkulunkulu avume ngime Nkosi busene kuzwile amen